My comrade saphinde sabuya Marshall Night. Hayi bafowethu angisho ukuthi sixoxele ne-leadership yaka Marshall Night today. Sayibeka inkinga zabasebenzi baka Marshall Night kwi-security industry and bakhombise kuyisola kakhulu bafowethu ukuthi cha bayawabona amaphutha enzakele. Bacela ukuthi sibanikeze ithuba ukuthi bawalungise kakhulukazi bekwehle ne-national yakwa Marshall Night la eThekwini izohlangana nathi. Niyazazi ikhalo, niyayazi ivideo esishayile ka Marshall Night. Ngiyacela ukusho ukuthi ke njenge BEE Black Empowerment uyabona ke sesithi ke cha siya withdraw bafowethu. Sizo withdraw ngoba sine follow up meeting ezoba khona nge-11 ezosho ukuthi yonke lento abakhala ngayo abasebenzi iyenzeka. Lokhu unfair dismissal, le unfair labor practice, exploitation, yonke into silungisile uniform wise. Ungabala provident fund, UIF, ne medical aid, konke silungisile bafowethu. Sihlale phansi njengamadoda, njengabomama sayilungisa into ethu sayibopha. Sabona ukuthi there is a need ukuthi uMarshall Night aqhubeka asebenze akwazi ukuthi abeke izinkwa phezulu kwetafula. Kodwa ke sasithi ke hayi ngegazi labasebenzi. Simlapho nje bafowethu hayi ngegazi labasebenzi. So uMarshall Night muhleke manje simgezile mhle. Ningabe nisamthinta la ekhona nabasebenzi bebekhona abasebenzi bebe representa abasebenzi ngoba thina singeni sodwa njenge-MK Labor Day singena nabasebenzi khathi bezozwa baphinde ba-engage baphinde baphenduleke emibuzweni yabo and sine deadline ke siyibekile nabasebenzi. Kuningi bafowethu esikulungisile futhi ngiyabonga ukuthi i-management yakhona kanti iyakwazi ukuthatha into seriously out of lezi insuku ebekade singabatholi ngazo futhi bathi sithesifika nje babe bexolisa ukuthi hayi sugadla ingcobo nathi siyabona hayi siyaxolisa ukuthi besingatholakali but sisitholakele futhi siyeza ukuthi ngempela sithe siyayi-investigate lento eshiwo uwe iyiqiniso. So siyacela ukuthi ke sihlanganeke umsebenzi umqashi akuhlangane kungcobo konke MK Labor Desk ibambe konke kube into eyodwa isebenzisane ukuphucula impilo yomuntu omnyama phinde isebenzisane ukubuyisa ithemba labaqashi abamnyama. Siyabonga amandla.